Tutu. Hello. Ngikhuluma nobani? Queen of London. Mina Queen of London angiyamazi, ngiyazi iDylin Alini. Yeah, sure. Bani? Versace. Mina ngicokhi Versace, ngicokhi TMT. Yeah, ngishange dem. Ngitshele Versace ukuthi hayi Versace iphumile sesinini. Shange dem, sasicokhi Murashini. Sina se our most unique beautiful attractive international Nike Italian. Yeah. Mina ngikemperator. Sengifikile nge-distraction sokwabopha isitraction. Ngoba mina ngihamba ngama-distinction. Namanje ngiphethe distinction. Anayi yakhani. Nayi. Awunayo wena khabishi. Sho wena urabishi. Angikhuluma ukwenye wena. Kwinya sathana.